Umtaka Bingelele eNingizimu Afrika, igama lami ngumzwa inkentshane bafowethu, njengoba nazi ukuthi samankentshane njengamanje guys sila endaweni yaseNanda. Bafowethu, iy'nkinga ziningi kakhulu emhlabeni bafowethu, kade ngiloko ngiyisho lento lena ngithi yabona guys, uma ngabe mhlambe kuthiwa kunenkinga onayo noma mhlambe kukhona umuntu okufuna izinto ezithile, sikhuluma lana ngokuqolwa ngokwezimali, sikhuluma lana mhlambe ngokuntshontshelwa, sikhuluma ngey'nkinga ezahlukahlukene bafowethu. Nisibhalele guys, nisibhalele, thina asizibi muntu. Mawuqala ukufika bafowethu nakuleli khasi, sicela uchofoze usubscribe button, ungakhohlwa ukulike, ukushare umsebenzi ukuze ufikelele kuyona yonke indawo ey'nkundleni zokuxhumana. Sikhona ke bafowethu na ku Facebook amankentshane solution. Mawusidinga ke bafowethu ungafika laphana, ufike usifollowe bese wenza noma ngabe kuthiwa yini mhlambe noma ngathi uyabhala noma ngathi wakwenzani, sizothi mase sithola ithuba kahle sikwazi ukukuphendula ngendlela ekuyiyona bafowethu. Lana angizoba mude kakhulu, kepha ke ngibonga nje bafowethu umsebenzi bafowethu enisihlangabeza ngawo wokukhomenta bafowethu. Kukhulu kakhulu kuthina lokhu ukuthi bafowethu nisikhulise, ngoba phela lento lena esiyenzayo bafowethu inkulu kakhulu and ibucayi kakhulu. Sisayingane ezincane bafowethu ukuthi singalokube nje yabo senza imisebenzi kanjena, kodwa ngoba sazibophezele ekuthenini South Africa sizoyithini, sizoyilungisa. Njengoba nje nibona nje bafowethu, angihambi ngedwa ke bafana bakithi, ngihamba noNgiba la okuyena mfowethu esibambisene naye kulo msebenzi lona. Nganami uGrand ngami futhi kamba kanjani? Thini nje mhlawumbe umbono wakho mfethu kuyona yonke lento. Hayi futhi awukho ngakusho, sikhulume konke mfethu, sikhulume konke. Yeah mfethu, umuntu omdala u-right? Angi-right bafethu, ngi-right, ngezwa nina. Yeah, igama ubani ubhuti wakabani, udabuka kuphi? Igama lami nguSizwe bhuti. Ngihlala khona nami eNanda. Yeah. Umoya wami awukho right bafi. Awukho right. Yini kwenzakalani mfethu? Awutshele mhlawumbe ababukeli khona nabo bezothola isitori sonke siphelele ukuthi kwenzakalani, ngoba phela usibhalelile yebo, and futhi kade wasibhalela, kade lokhu kala lana ukuthi kade wasibhalela nani mfethu. Zonke izinto ezi-right ziyalindwa mnganami. Yeah. Awuchaze nje ukuthi mhlambe yini into esingakusiza ngayo. Angazi nokuthi ngaqalaphi bafethu yo. Kodwa kade ngizama ukunibhalela, kade ngilidinga usizo lweni. Ngesimo senkinga nami engivele ngabhekana nayo emsebenzini, ngingayilindele nami inkinga. Sure. Shuthi ngokukhona umsebenzi bengiwubambile, umsebenzi obu-right obusibeka nje sinkwe ekhaya kahle kamnandi, kujatshulwe ekhaya. Umsebenzi wokudrive ama-truck, sebenzela nje enye insizwa enolaka kakhulu, kuthiwa baba uDladla. Sure. Mana futhi ngiyaxolisa ukuphulula, mawuthi ububambile ubuyenza ngani, buyitoho ubupermanent, because manje ngibuza ukuthi ububambile shuthi bekuyitoho lesikhashana. No, ngiyaxolisa bafo, bengisebenza, sengisho ngoba usuphelile nje usibengibambile. Oh, Bekuwumsebenzi ilade ngisebenza khona nje kahle kahle. Bekuwumsebenzi oqondile, bekuwumsebenzi o-right mfethu, ongiholela kamnandi, osibekayo isinkwe ekhaya. Uma ngiholile kucaca ukuthi cha iholile indoda. Sure. Kodwa ke wahamba kwakhona izigibe ke ziba khona emsebenzini, nami bengayihlosile futhi bengayibizanga ukuthi zize kunini izigibe. Sure. Yeah. Shuthi emsebenzini ngidrive ama-truck code 14. Yeah. So ngisebenzela lo baba lo wangisiza kakhulu, wangibekela isinkwa. Shuthi njalo emsebenzini sithola amalodi asikhiphayo. Mhlawumbe akhiphe eThekwini, uhambe eGoli mhlawumbe noma uhambe eMpumalanga. Shuthi kuyenzeka ukuthi emsebenzini ubuya abantu abaningi abasekho emsebenzini. Sure. Ngesimo sokuthi sibuya late ematohweni, uma uhamba ushayela umsebenzi wama-truck nokubuya ebusuku. Base manje kumele ureporte back emsebenzini, ukwazi ukubhala ukuthi ilodi yakho uphuma uphi nale lodi and ideliver kanjani ngasikhatsini. Sure. So kwenzeke ukuthi njalo lokho ngifika ebusuku, lokho ngiqondana nalentokazi, le ntombazana. Njalo ngifikela kuyona, ngisayina kuyona, igcina ingijwayela, igcina lokho ingidlalisa, ingibiza ngomuntu wayo.
basi angiyena umuntu ubethanda ukujoyina emsebenzini. Mana-ke mina mfethu ngiyi-slow learner, angifuni uhambe kakhulu ngoba manje uyangidida mase kukhona intombazane. Yiphi lo ntokazi manje okhuluma ngayo? Intombazane engikhuluma ngayo kusho ukuthi ikhona lapha emsebenzini la bengisebenza khona. Oh, Yebo. Le ntombazane uma sengitholile kahle nami ngokomsebenzi, intombazane eyingane kamnikazi wenkampani, sure. ubaba lo engimsebenzelayo. Yeah. Yeah. So fast forward igcine lokho engibiza ngobaby idlalisana uma ngifika emsebenzini. Kuyena nakhona ongidlalisile. Olokho kuyena nje ongideketisayo umuntu wesimame njalo. Yeah. Uyabo. So nami ngumuntu wesilisa bafu. Ngigcine nami ngimdlalisa back, nami sengilingeka. Gcine sesithandana nentombazane. Hawu. Yeah. Kwaba yiphutha bafu nakhona lokho. Kwaba yiphutha, hayi ukuthi kwakuyinto ehlosekile. Uma uyindoda nawe bafu ngaso sonke isikhathi umuntu wesimame kukhona amagama amnandi akubiza ngawo. Nawe ugcina usuthamba, ugcina usungena esilingweni. Sure. Yeah. Manje inkinga ke la ifike yaba khona kakhulu ekuthandaneni kwethu. Intombazane igcina isiyithwala. Hawu. Sigcine Umithisa intombazane yamlungu wakho wena uchaza usho njalo. ngangazi mina bafuthi intombazane yamlungu wami, but ngokusho kwakho impela kunjalo. Kwamithiseka ingane yomlungu yomuntu ongiqashile emsebenzini. Inkinga ke njengamanje. Inkinga basisize ngani? Inkinga bafo la isekuthenini ngaxoshwa emsebenzini, ngaphelelwa umsebenzi ngalesigameko because intombazane igcina isiyithwele, igcina isikhulele. Uxoshwa kanjani? Uthi uxoshwa phekwani? Wenzeni? Phela ngikwazi ukuthi ungaxoshisela ukuthi umithisile emsebenzini. Uxoshwa phekwani? Emsebenzini uxoshwa mase unecala noma ngicathi kunani lento ama-warning la enwatholayo mhlawumbe mase ese modern 3. Wena uxoshwa ngaliphi? Kuthiwa yini uxoshelani? Ngathi umlungu ayimphathanga kahle leyo ukuthi Mana-ke mfethu, umlungu waxoshwa umlungu noma wena waziyekela. Ikona kuphi okwenzeka kahle? Bafu isitori sagcina sifikile kumlungu, wangikhipha ngesamagundwane. Kwayikhona ukuthi ngiyaphila nje kuyinhlanhla lokho. Shuthi kahle umlungu akaxoshanga kwaba yikulokho uthi akhiphe ngesamagundane. Wangikhipha ngesamagundwane. Phela kanalo ilungelo lokuxoshela ukuthi umithisile. Yebo ngiyakuzwa ukuthi umithisile ngeke, but awukho umthetho ovumela ukuthi wena kushuthi xoshwe emsebenzini ngoba alikho icala awulenzile elilimaza inkampani. Hayi lona alikho bafu. Ingakho ke nami nginibhalele ilapha izinkalo zami la ekhona, indlela engixoshwe ngayo. Okwesibili bafu impilo yami. Phela thina njengamanje wena into kufanele ngabe uyenza, kufanele kube CCMA, ubani lo CCMA? Bafu akukho engakuzamanga. Yabonga ngoba sengize ngahlangana nani ngabhalela nani ukade kangizama ukunibhalela. Akukho engakuzamanga. Wena-ke manje ufuna senze njani thina? Ufuna sikusize ngani? Ufuna ukubuyela emsebenzini? Wena uthini bafethu njengamanje wena ufuna thina sikusize ngani? Ufuna ukubuyela emsebenzini? Yini ufuna usiyenze thina? Bafethu engakucela nje okokuqala ukuthi sihambe somcela ubaba ngoba ubaba ungifuna phansi, ngifuna nangebhamu. Angisakhululekile nala engihamba khona. Ngithumelela ngabantu, ngithumelela ama-message, ungitshela ukuthi uyangifuna la esohlangana khona mina nawe uyongikhipha umphefumulo. So isicelo sami sokuqala bengicela usiningisize mhlawumbe ngizama ukuthi ngiyozwa ukuthi yini engingayenza ukuxolisa ngoba sengenza umonakalo vele egcekeni lakhe ubaba. Okwesibili amatoha wasekho Umbophi ngani pho? Ngoba fanele uyambopha angithi ukuthumelela ama-message. Fanele uyambopha phela lo muntu. I-threat phela le. Afethu ya khona kuyi-threat kodwa nami umonakalo engawenza egcekeni lakhe. Uwona nami uhambe uthi angithobe. Wena bafo indaba wena mfethu yini awukwazi ukuyibamba? Umbuzo wendoda. Cha, awukwazi yini ukuyibamba? Isemsebenzini la ujola kanjani emsebenzini? Hayi khona ngeke. Uyabona umonakalo osudalile manje. Hayi khona ngiyabona. Wona untombazane ugcina uxhumana naye. Sekuyisikhathi sagcina ukuxhumana naye ngoba the last time ngikhuluma naye yangitshela ukuthi ixoshiwe naye egcekeni la kubo nje. Ayikho egcekeni, so unzima ukuthi ngaya ngakubo njengomuntu ofunwayo ngesibhamu. Manje yini intombazane abusaxhumani nayo manje? Angisakwazi futhi njengoba uyithwele awazi isimo ukuthi kwenzakalani, mhlawumbe noma ingane awazi lutho. Angazi lutho nje bafo kuphathelene nengane yami ngoba kuthiwa wayixosha. Ngiyacala ukuthi mhlawumbe wayithathela namafoni akho, yangitshela nje the last time ngikhuluma naye yathi iyaxosha. Uke wazama kodwa ukuphinde ufonele uze ukuthi igoni isatholakala efonini?
ngike ngazama ukuthi ngiphathise kubo kwentombazane ngicele kubo mhlawumbe indlela engathola ngayo inamba yayo noma koyedwa wakubo kwayo intombazane. Iyona into into engihlezi ngiyithola bafo ngihlezi ngithola ulaka lalo baba lo. Yonke indlela epotshwe ngithi ngiyawuzama kuvela lo baba lo. Engitshela kuyimanje shothi ngiyadelela ngifuna nemndenini wakhe. Shothi angizwe ngoba wazi wangithumelela ne-envelope enenhlamvu phakathi. Oh. So iyona into ke evele yangenza ukuthi ngizame ukuthi ngimthinte because hayi uyangifuna lo muntu bafowethu. Eyithumela ndlelani envelope? Waphathisa nje wathumela ngqo ekhaya wafika umuntu wathi hayi nawo umyalezo wakho. Mina ngiyivula ngitshela ukuthi imali mhlawumbe ema ngithi ngithola i-envelope enenhlamvu nje yesibhamu. So lokho kwangithusa kakhulu ke ngase ngihlangana nabafowethu abafana nani. So manje mfethu uke wayizama imizamo ukuthi mhlawumbe umfonele lo baba mhlawumbe uzama ukukhuluma naye? Kaningi bafu. Akayizwa. Kaningi bafu. Hayi lo baba ungitshela nje one thing ukuthi la esohlangana khona la ayongibona khona uyongilahla phansi ngenhlamvu. So Angicathi ngizwa kufanele siqale simfonele baba. Ngesizwe ke sikhulume naye thina mhlawumbe uzoba khona umehluko yabo. Ya mfethu awezama ukuthi simfonele. Ke senza ama arrangement. Kunjani? Sizama ukumfonela. Umthinto. It's doda no 073 hayi ungayimemezi. sorry. Hey aze bayithatha abantu. Emfonele. Bemfonele. Ngiya-understand nafuna ngqamu namanje ukuthi uxosholeni. Hayi lento ayihlangani phela nomsebenzi. Yeah, angithi ubaba uphatheke kabi mhlawumbe uthi ngimehlisa isithunzi mhlawumbe emsebenzini. Mfethu uyabona nje manje lento oxoshelwe into engekho. Ngabo ayihlangani nenkampani. So njengoba ngisho ukuthi awunalo icala olenzile mhlawumbe kuthiwa ulimaza inkampani, limaza icargo yenkampani, limaza impahla. So ukwazi ukuvita nokuxoshela ukuthi ngithisiwe. Ayikho umuntu onelungelo lokwenza lokho. Futhi emsebenzini uzomela ubuye. Ngingaze ngashaya ngisho i-day off emsebenzini. Kuyomela ubuye emsebenzini. Yeke sizwe ngalo baba. Hayi khululeka soyilungisa. Asikhulule. Yeah. You have reached mailbox number. Uphinde umfone. Mhlawumbe usabhizi ngoba indoda ebhizi yani. Kumba futhe uba igama lakhe wena. Usizwe ngelanga. Yebo sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila wena usizo njani? Ya sikhona. Ukhuluma nomzwalana mfowethu ngabe ngikhuluma nobaba Umzwa mubi loyo. Udladla lo ngikhuluma naye. Yebo yena phela. Uyamazi usizwe? Ubani? Uyamazi usizwe? Usizwe? Yebo, lo bekudrivela mfowethu. Ngiyamazi. Ya mfowethu imake besicela ukukhuluma nawe nalolu daba lwakho naye. Imapho ngikulalela kwemne wethu lalela. Angifuni kusho ukuzwa nje ngalo mfowethu. Bye bye. Ya Hayibo. Ngibona ke lo baba. Hello? You have reached mailbox number. Hello baba. Indaba engafuna ukusilalela mfethu ukuthi sithini. You have reached mailbox. Yo. Kufuna lendoda. Le ndoda afana yini? Uyawazi umuzwa? Ngeke. Ya ngiyawazi. Ngawazi ngamkhombisa kodwa Njengamanje mfethu senzeni manje siye kwakhe senzeni? Ngajabula ngoba engayibamba ifoni ngajabula sekusini ngiphelezele. Usaba ukuthi uzokubulala uma efika nathi. Khona ngiyasaba futhi kodwa ngicanga ukuthi uzo-understanda naye imizamo yami njengendoda ukuthi Ngoba phela thina nathi sabantu ngenzeka lapha afika akhipha isibhamu mhlamba akuhlakaza ikhanda senzeni thina. Lokho bafangazi ngempela singamisa kanjani
kodwa ngicabanga ukuthi ukufika kwami nani lokho kungamenza na angibone njengomunye umuntu naye. Daba lakho lunzima. Kulungile bafethu, ayingiba asenze kanje mnganami, asivele sihlasele khona. So uzwa khona mfethu, sobona khona. Angicabanga ukuthi khona into yake yasehlula, kodwa ngisho ukuthi ngesihluleke, but ke Hayi kona kunzima. yabo ngendlela engimuzwa ngakhona mfethu, umoya wakhe lo muntu lo. Yabo nje nento afaka igama lakhe hayi. Uyafaka igama lakho wavele wabonza hayi. Ingakho ke nibhalelile nje. Angisawazi ngisho ukulala ebusuku. Bafowethu sacela ukuthi njengamanje nisiphelezele sambeni, njengamanje siyakhona ngqo kuyena lo baba lona, siyokhulumisana naye. Kuyoba ukuthi kukuyena ukuthi wenza kanjani bafowethu. Sicela ke ningakhohle usilandela bafowethu, na ku Facebook usikhona amankentshane solution. Siyabonga. Hey bafu. Hey mfethu. Bathi sasiqhubeka. Ya sesiqhubeka kancane nje bafo. Show right lapha phambili. Okay. Hayi mfethu, ake sihambeni nje bafowethu, kodwa nje yabona nje leli time lelo lishoyo mfethu. Hey. Ya kwamina liyangisabisa kodwa ke phela. Nje likhuluma ngayo. But ke mfethu ayikho into esizoyenza. Siyalitshela mfethu, into engicasulale ukuthi uqosha umsebenzini mfethu. Yeah. Ushelwa mfethu into mfethu awungeke mfethu, into engekho mfethu. Senze njani bafu, siyaqhubeka? Ya sesiqhubeka. Phela khombo wena owaziyo. Hey ngiyatatazela bafo le ndoda le ingifuna phansi. Funa phansi phezulu. Ya. Isonye ngoba sisondela angazi kuzokwenzakalani la. Hayi siyokhala kiyo. Masifika ke mfethu ngicela wenze sure ukuthi uyacontroleka. Nanokuthi kabe somfica yini? Nayo ke into eyinkinga. Angicanga ukhona. Aha. Ngicanga ukhona. Hey bafethu njengamanje siyakhona mfethu la kubo ka baba lo udladla. Hey bafethu nizwile sifonile udladla ayi. Wakhuluma ngendlela akhulume ngayo emva ngalokho icinga asalibambi bafethu, so hayi kunzima. Kunzima. Uthi udlula le Asasa. moto le. Ngakule moto le mhlobo. Oh. Nemoya ibamba nje la. Oh ikhona la? Yeke la. Yeah. Yo. Ndoda. Yo. Bafowethu mfethu ikhona la? Ya ikhona kulomuzi. Bafethu ikhona la bafethu sesifikile. Asazi sohlangabezana nani bafethu. Ya. Kodwa ke asihlule lutho. sihlulwa ilutho bafethu, asikaze sahluleka. Ngisho ukuthi ngesihluleke but hayi bafethu hayi. Cause lapha mina mfethu into engitoselwela bafethu. Umfethu njengamanje uqoshwe ngendlela engekho right. Kufanele abuyele emsebenzini. Yabo kukho konke indlela ukuthi kufanele zizame ukuthi mfethu lapha mfethu siyacela mfethu ukuzehlisa. Ucooperate ngisho ngabe mfethu kuthiwa mfethu into esifuna futhi at least mfethu maye ukukhokhisa nendlela ukukhokhisa ngalanga angithi ibiqala uba nengane nawe ukuba nengane Beqala uba nengane. so yabo kuningi kufanele ukwenza ukugeza kwemizi nani so yonke leyo nto mfethu sifuna ukuthi sina mfethu at least mfethu abize lezo inkinga zakhe mfethu yes then wena uhlele ulungise leyo nto mfethu ukuze nawe ukwazi ukuthi ubuyele ekhaya mfethu ube safe mfethu because njengamanje ubadokhala mfethu uhamba ohlala kumnandi mfethu bafowethu lungile asiphume ezweni bafowethu hayi asingeneni bafowethu ayasaza sihambe ezweni hey Qoqo Asoke madoda. yebo Liyaphila baba? Siyaphila madoda njalo. Hayi sikhona. Sondele baba hayi azile kapha Shit. baba siyacela baba Yabona manje ngilethela lo muntu engilethela yena njengamanje. yebo siyacela usizo sizokhuluma No, lalela baba, sicela usizo sizokhuluma kahle nawe. azile kabi Ithine kade sikufonela mfowethu. sikufonela ngoba zamlungisa wona lenkinga le ukuze wonke umuntu abe right ilento esicela kuwe Lalela insizwa zakithi. yebo Angilwi nani ngithola. yebo Yeah. Umuntu omdala. Angilwi nani ngithola. Yeah. Kodwa mina ngihamba nalo sikhotheni lo.
angikwazi ukukhuluma nentsha ekwazi ukudla amaqanda emzini wabo. Hayi no, Shisimoni, Shisimoni. Baba kulungile kuyezwakala njengamanje thina sicelile usicelile umfethu bese ufuna ukulungisa Ayikho udaba engizoyikhuluma nalo. ufuna ukulungisa udaba umfethu uyazi ukuthi uwrong kangakanani Kahle kahle kade ningiqalile ningisukele. Ngiqina ngifonelwa yithi nina kade ningifonela angithi sizama indlela ukuthi ngakho kwakhona lapho sikhombisa inhlonipho ukuthi sikwazi ukuthi singavedane sitheleke kumzini wakho ngcono siqale sikhulume nawe into esicela kuwena ilokho baba ukuthi sicela usiphe nje ithu lungile baba cela usiphe nje u2 minutes wakho phela sikhulume manje ngijahe emeetingini yabo. yebo Ngiyahamba manje ngemeetingini. yebo 1 minute. Angimdingi kodwa. angithi njengamanje sifuna ukuhlela yona leyo nto mana mfethu mangala mfethu sifuna ukuhlela yona leyo nto leyo baba ukuthi size ukuthi umfethu njengamanje lokho kwenzakalile uyasho ukuthi ngixoshile emsebenzini and umthumelela nangeinhlamvu umthumelela ama message umsabisa yonke leyo nto leyo obuyenza Ngabe mhlambe manje umfethu uzama indlela ufuna ukuzehlisa ufuna ukuzoxolisa njengamanje enze izimfanelo zakhe akhokhe izinto uma ukuthi wena kukhona mhlambe owakunyathela ngakhona mfethu Bafethu. Mhlambe mengasasuke la phambi kwami singakwazi. cha phela ayikho into esingayilungisa njengoba mawuthi akasuke manje ngeke sizele thina njengamanje Into engizoyenza njengamanje ngizovela ngimfake isibhamu. baba awunalo phela ilungelo awunalungelo ngeke phela wenze leyo nto leyo Cela lo ahambe la. angithi hayi bo njengamanje emithini usuwenzani uyacabanga ukuthi siyashutha la lento lele bazothina abantu sebekubona kwenze kanje bazothina abantu njengamanje Ngithi amuzwa ukuthini? Futhi kahle kahle wenza lento obefuna ukukhuluma ngayo. lalela hayi bo Mnumzane we baba we baba but njengamanje lento musukuyenza angithi leyo njengamanje sicelile sathi sicela kahle sikhuluma nawe kahle uyikhalazo zakho uthi yithini ufuna umfethu enzeni yiphi into wrong sisakhuluma nawe kahle kwamanje uzuza la kwakho lento yenzayo le ngeke uzuyimele Okay, khuluma ngijahe ngikhuluma. njengamanje umxoshile emsebenzini Phela angeke ngize ngisebenze ngisebenzise. phela ayikho into ayenzile lo enkampanini uma ithi singani yakho ayikho into ayenzile errong elimaza inkampani uma ukuthi wena njengamanje umxoshile ayikho into wrong umxoshile bengisebenza kahle umxoshile Wena ungamfuna umuntu wena ungamsebenza No, phela kenza ngalutho ulale nami afana uthi ulale nami. Yabona wena lo ungidunisisile lo. ngidunisise kanjani ngoba ingane yakhe Ungalana ingane yami. Yami ngikunika isinkwa. Ngikunika isinkwa. nawe Futhi yazi nguwena ngaba ngiphenduli nguwena njengamanje fanele ngabe uyalinda phethe ukuthi kuthiwa engazophakamisela mina izwi emzini wami. hayi lalela Babonile ebasikahle uthonile. Lo yangijwayela. lalela baba lalela sikhuluma nawe nje sikhuluma nawe nje sicela usizo sicela usizwe phela nangu umfana njengamanje kulungile konke lokho kwenzakalile Kulungileke madoda. Akakhulume ngimuza ukuthi uthini. umfethu Isikhathi siyangishaya. uzozikhulumela Angamfuthi la phambi kwami. Suka la phambi kwami. kulungile mtshela engishoyo baba okwenzeka kwaba yiphutha ngiyazi ukuthi ngingonile akazi kube iphutha lamabongo ubumlungu wami izinto adungenzela zona bezinkulu kakhulu kube yiphutha elilodwa njengoba ngicela abafowethu ngizocela ukuthi ngingenza noma yini engingayenza ukuze ngikwazi ukulungisa inkinga Yazi into ongayenza njengamanje ukuthi uthabathele imicondo yakhe ebomvu phumqhashiswe eplatanda lapha egcithini lami. ngiyacela ngingenza noma yini ngiyazi ukuthi so ngigonile njengamanje baba wena mhlawumbe yini into oyifuna kuyena ufuna kwenzakaleni ngoba manje into eyinkinga la lo mfana lo ogcwele amathafa wena kuthiwa wena uyamsabela uyamthreatenisha leyo nto yokusendela umuntu inhlamvu iyicala leyo nto leyo Yabona lo icala lelo angimfune phila. yayikho into enjalo Yabona nje angimdinga ngempela phila lo. ngifuna ukuzoxolisa ngizohlawula ngizohlawula ngizokhipha imali okumele ngiyisho uyasho nje uyabela nje uyazehlisa bakhona nawe phethe ukhumula ikepisi lapho kwawona ugqoka ikepisi njengamanje uphethe uyazehlisa khumula leyo nto yabo ufuna ukulungisa iphi ingane yakho indodakazi yakho Ngiqoshile lo nja nayo ihambile. Hayi Ngiyazi bo. ukuthi kuphi la ikhona. kanti wena kahlahle yini inkinga yakho baba Inkinga yami ukuthi bona bobabili benale ntombazanyana yami bangibetrayile. Baholela imali enkulu kabi laba bobabili. Lo behamba amazwe. Ngiholela imali enkulu kabi. Kodwa ekugcineni uzolala ingane yami. iphutha phela liyenzeka iphutha liyenzeka phela Sikothe kunje. iphutha liyenzeka phela njengamanje Eyami ingane ngifundise kakhulu kanzima kabi. Kodwa ngiyabuza ngiyazwa lalela
Ngizoxolisa la. awukahle nawe yini inkinga yakho mfethu? Yini inkinga yakho? Ngeke ngibize phela ngosiphothi. Asikwazi phela sizosiza wena lana manje wena yini manje usukhuluma kanje? Angeke ngicama manga nami ngimina Yaza ngiyifuna lento yakho yes umlilo kufanele abumlilo udla ingane yakhe kufanele abumlilo. Udakazi njengamanje umfundo ongenacala lo sesifuna awuthole njengamanje. Ithini iway forward into esifuna sifuna kuhlaliwe phansi kulungiswe sithole iway forward. Ngiyazi kunzima ngikukhulula. Into engiyifunayo kulo ngithe akafutheke emasangweni emagcina asemzini wami ayophuma le. Lalela baba akuyona isolution ke leyo nto Akuyona leyo. isolution nje le. La sizosolva lenkinga le. Lo phela kuyimanje akasebenzi. Sizosolva leyo nkinga leyo. Yabo njengoba ngimxoshile akayiko system ayayo kuphi kwalezo mangeza inuka. Ini Futhi akukho la ngicabanga ukuthi uzosebenza khona ngoba ngizomrabhela yonke indawo. Ngoba vele Urongi kodwa baba. Vele usungirabhela. Yabo wasiba useless wena awunalutho mina kusho ngaye emaphoyiseni abaphoyisa akho mina ezwa ngami obe mina enginemali wena uzokwenzani Uthatha advantage. Uthatha advantage. Baba. Uzoduhlanye. Kufunukenzani ngani? Manini. Kufunukenzani ngani yakho? Yini inkinga yakho nawe mfethu? Okahle wena yini manje mfethu? wena Manje ngize wonke. Yini inkinga yakho mfethu? Sizosiza wena lana manje wasuphuma manje na. Kumele ngibize umphakathi shoot. Ngibize yini abasosha. Ezonqolela. Imithi soba ngani yapha ngoba Hey kahleni madoda kahleni madoda. ufuna ukuthi soba. Awukahle yini inkinga yakho nawe? Yini inkinga yakho? Yini wena uzosibhalela? ufuna ukuxoxa naye ufana Ngithisa wena. Indle wena ke. Ngenze njani? Ngenze njani? Awukahle madoda. Ingane. Wena yini inkinga yakho? Uyazibona ukuthi wenzani? Uyabheda. Umdala ngalento yenza. Umdala ngalento yenza. Hey Uhloniphekile. fongofo yini inkinga yakho manje? Yabona uyangicasula ke nawe. Leyo uyangicasula kwanawe manje. Asiyeke yonke into udlala ngamandla ethu wena uzodlala ngamandla ethu wena. Uzodlala ngamandla ethu. Leyo ungazosidakelwa wena. Ungazosidakelwa wena. Hey. Awukwazi. Wena uzodlala ngamandla ethu. Anginamali mina. Uthela cash fangwe niyamuzwa lana uthi ngeke ngenze lutho. Hey anihliseni umoya madoda. Awukwazi dlala. Anihliseni umoya sixoxeni. Wena musuzijwayela kabi uyafika uyasibhalela wena uthi asizokusiza la uma uqeda lo uzokwenza lamanyalo owenzayo la. Uyamuzwa izinto ayisho. Ngiyamuzwa yes ngiyamuzwa ucasukile ingane yakhe lo Usebenzisa idlile. ngani wena? Hawu. Thatha lo ngane yakho uyidleke. Naleyo ngane ngiyamuzwa naleyo ngane uyidle nayo. Naleyo bonke. Awukahle dlala. Ngiyazama ukuzoqondisa nje. Yabona? Awukwazi. Yabona mfana? Hayi. Yabona mfana? Awukwazi. Sogcina sesishaya wena ke manje. Kumele Into esizoyenza sobhonya wena. Ngiyamuzwa ukuthi lo muntu bafethu. Uthi Yima akufanele na yenze lento ayenzayo. Hayi ngeke bafethu. Ho. Ngidlale lo. Dlala mfethu. Lonto wawenza kusemsebenzini. Kade uyenza lento yakho. Ngize ngizocela bafethu nje ngoba uyangihlukumeza kanjeni. Uyazibona ke manje senze njani sikiyeke. Asimiyeke ngiba abashayani. Shayanani ke. Uyazi ukuthi ngiyazi mfethu. Ho. Dlala. Lungile mfethu, lungile. Funa ingane yami. Into engiyifunayo ngisakuncengi. Ngifuna ingane yami into engiyifunayo. Lesizoyenza ukuthi sizovele sikiyeke akubulala kujubula ufe. Ho. Hawu Nkosi. Hey nayibona ke lento manje. We baba. We baba. Yenziwa lento yenza. Lalela la. Ngimitsisile. Dlala yenziwa. Hayi ayenziwa lento yenzayo. Isibhamu sekuhlanyiswa dlala. Isibhamu Ayenziwa lento yenzayo. Wangikhomba ngesibhamu nasemsebenzini phambi kwestaff ngokuthi ngimitsisile. Wangikhomba ngesibhamu ngibiza ngenja ngibiza ngeketi zoma. Wedlala. Uzombisela lo mfethu emsebenzini ngoba njengamanje lento emqoshelo nayikho. Kodwa lo mfana uyadela nawe mfethu ayena. ngizommusele le njalo Dlala kulungile sizamile ukuzokhuluma nawe. Sase sifuna Okay. ukuthi uzame ukuthi lento ilunga. Shosho lento awufuni Bafethu. ilunga. Awufuni ilunga. aningidedeleni ngifuna ukuhamba ngemsebenzi Sikhuluma nawe nje awufuni lento kusho ukuthi ilunge wena. Ufuna kuhlala kunje. Ufuna kuhlale kunjena yini? Iyosefika imzukulu wakhe afike kunje. Ku right. Ugijimisana nobaba wakhe. hallo uyoze afike uzongena Yima ku right yini? Ku right yini makunje? anithini ngize ngikuthole Uba
ningi imali zami ezilahlekile enkampanini shouldbe nihlangana nale ntombazanyana nayo ngikhanda ama-truck lana nithi imali hey webaba ngikusebenzelile nami bengikukhokhela ungikhokhela nami bengikukhokhela imali ungikhokhela uzokuthola uphi intombazane iphi indodakazi yakho angiyazi nala ikhona buka nje baba ukhohlalela kanjani ingane yakho awuyazi awunandaba nomzukulu wakho awunandaba umzukulu wakho oqala awunandaba awunandaba angeke ngize ngikhulume yomndeni wami leyo awunandaba nomzukulu wakho awunandaba nomzukulu wena wakho ingane yami Wena. nginikeza ingane yami Ukushisa uphila mfana wami. we baba Ubhabhathisa ngomlilo, cha ungamsabisi phela kanje uyamsabisa ungazomsabisa phela ngekwenza sesithule kakhulu Yes, Bazophenye ngisome madoda. sesithule kakhulu phela manje ngosuzomsabisa kanje phambi kwethu ngeke uze uyenze leyo nto leyo mangithumelela inhlamvu ifake yonke into uyenza thina siyayazi usithumelele usikhombisile yonke into mama usikhombisile uthumela inhlamvu asenandaba ke nalezo njengamanje sikhathi usho ukuthi ufuna cha ukuthi enzeni mina ngisenandaba nanalezo sikhathi sakho mina All right. yeah Ngifuna inhlawulo yeah ka 60,000. hawu uyasangana ke Funa inkomo yokugeza umuzi. sangeneke asangana Angithi ngitheni na angithi ngizolungisa. Yilokho kanjani wasithathi kanjani 60,000 ayikho nje lento ishoyo esho nje hayi kazi bekhona Sengizongitshela emzini wami. uyawazi 60,000 Sengizongitshela emzini wami. Angithi Siyatshela. siyakutshela futhi sizazokutshela lento leni izolunga ngenkani ngoba phela Inhlawulo yami iye ngifuna. sizolungisa njengamanje Okokuqala nje ngifuna uzongigezela umuzi kababa. Kusasa lokho kusayo. Ngifuna imbuzi eziwu2 zokuzogeza. ayikho into enjalo akukaze kwathiwa kusasa lokho kusayo Angithi sizolungisa. Sifuna ukulungiselela lamaphepha. nakade hayi kanje Angithi nabona umsindo seniwudalela idalo zala ekhaya seyiphumile manje ngenxa yomsindo wendodana. unengane uzoba nengane la uzoba nengane uzoba nengane lona yabo lo uzoba umkhonyana wakho yes umkhonyana wakho ngenkani manje kuzomela umntana Mina ngibe umkhonyana osikhotheni kanje okadedla mina ebosha mina lo kulungile phela ayikho le nto sekwenzakalile usawuyana usangano lento la ngeke into engizayikhuluma nale nto 60,000 ngikuze uthole ungaloku uyihlangisa ngikuthole futhi kusasa kukhumuza Yes. wena uzobelwe ingqondo kahle Ukhulumisane kahle Nanani ke kulungile kulungile sophuma kodwa lokho sikutshela kona wena mase usidecide la ekhanda lakho nalokuthi kuye kuloko umsabisa but nayo-ke lento ukuthi uthi wena nani nje phumani nje kanjalo thina ngeke sizenze sophuma kahle la uyabona lokukhohlakala wakho nakho kwamanje ngizofonela ama-bodyguard ami mhlawumbe iwona azokwazi ukuthi owabiza cha kawabizi simile lana akeze efike sikhona thina ungasabisi-ke thina mhlawumbe ugcina ngabo ukusabisa isikhathi sangishaya isikhathi siyakushaya sithi thina njengamanje udedeleni manje ngihamba sithi thina njengamanje lezi zinto ey'shoyo uyasangana la ekhanda ngeke uze uyithole uzoqala phansi uhlaziye kahle kulungile ngizohlala phansi ngihlaziye ingqondo yami uzofonela thina futhi uzofonela thina abameli bakhe uzofonela thina siyavuma kwakhona awona ngikhombiseni incwadi ukuthi impela sizokutshela sifuna indodakazi funa indodakazi and wena futhi nofana mhlawumbe uzoza nabazali noma nomanizo nobathathu ebese wena uthi nina nomndeni njengamanje sikunika ithuba wena uhambe uhlaziye kahle ukuthi ufuna kwenzakaleni ngiyabona-ke uyakhuluma hayi lo mhlangano uyasanga uzongicela afike nabantu bakubo nami ngizofika nendodakazi yami ngifike nabafowethu silikhulume lolu daba ngeke ngize ngikhulume nanosikhotheni kodwa wena akasafika kuliso wena ufike walwisa kulungile madoda ake ngihambe ngizonibona next week nge-weekend kulungile ngisazochecka ngizonifonela futhi noma ningifonele wena uzofonela thina wena ofona kulungile madoda nomsebenzi wami ngizowuthola futhi awukahle mfethu hey bafethu njoba nibona-ke bafethu ukuthi sihlangabezene nani bafethu ubabdladla simtholile bafethu kodwa-ke niyabona ukuthi uyisidlamlilo kanjani bafethu so iy'nkinga ziningi guys inkinga ziningi kakhulu mfethu hey
Ayabona nje ayi komele siphinde sibafe simzwile. At least njengamanje sohlela usuku ukuthi kuphinde kubuye bekhulume njengoba evuma udladla at least uma wakho ugcina usuwehlile kodwa besangane ngeke awuthole 60,000. Siyabonga.